Hayibo best iphi intombi yakho? Hayibo kwenzakaleni? Hayi khululeka phethi just Wena njalo uhlezi uney'nkinga zey'ntombi. Uhlezi uney'nkinga zey'ntombi. uyazi la. Yini le nto inkinga yakho? Yima phethi. Bheba kakho. Khululeka. Bheba kakhulu serious. Yazini bapha. Isibese. Sazi phethi. Na phethi indaba phethi ekubizele yona. It's a pity ukuthi azi ngifikele lapha espa. Uthi ubambele na amadinga. Hawu ntwana yami namanje uzazi Yazi, ngiyahamba futhi ngiyayithanda lezi zinto lezi vinjwe yini? Ah, pheze silapha pheze shushu ubhalweni qeda namhlanje ugqibela. Awunamali. Awunamali njalo vele. Ah. Lento nentombi zakho zikushiyela lokho. Awunamali. Awunamali mfethu. Tshela ngendoda yami ke mina. Oh, ngixolisa. Kodwa phela kuqinisa mfethu. Njalo Ngiyaxolisa. Kodwa mfethu, ah uright wena. Ngi-right mfethu ne? Ah bese ngiphele. Ima vele ah uvele mfethu nomuntu wakho lona mfethu ungasizuba. Hayi. Ah, mfethu ugqokani mfethu? Soxabana, soxabana. Soxabana umuntu wami. Akekho stingy akekho. Ngiyadlala yini mayichozi. No. Intombazane yathengela. Intombazane yathengela. Hawu uyathengela ngempela. Sawubona. Manje mfethu. Manje ngiyadlelana kanje vele mfethu nendoda yakho. Mfethu unamamuthi yazi. Angi-understand yazi ngobani? Angithi mina ndadla John. Ngathi unomona. Mfethu azihambe couple right mfethu. Hayi kahle kahle. Awumancane. Kahle lapha lapha singamatshe manje. Eh nawe kahle. Apho sonke- Uyabona ukuthi izinto ayihambi kahle wena uzongitshela into ongitshela yona. Lesa. Kahle. Apho songishaya mfethu. Singabangani nje? Eh nayo. Asihlale nje kanje. Hlula izintombi zakho sezozama mina kahle. Angeke nje uzulunge. Nayo ungcono kabi nawe. Yazi majitha. Lentwana ekuthiwa uMafidodo bayayijolela phela. Eyi mfethu yazi mfethu hlezi ngiyibona nje mfethu le ngane le ukuthi ihlezi nalo mjida lo lo mjida lo kuthiwa uSihle. Sihle showcase. Lonke mfethu behlezi amadoda. The whole day boy. Njalo. Yazi Hayi bayimjolela njalo. Bayayijolela. ayise. Bengiyanitshela majitha. Bayayijolela le ntwana. Eish. Indaba manje. Bo indaba yama best, indaba yama best. Qeda khuluma ngayo nje le ndaba. Balukhuluma ngayo. Hawu naniyibona le mpahla phela umjisi Mntwana yami. spend isikhathi for i-hour nami ngispend isikhathi nentombi yamanje la. Cabanga mengidlula bangiblutika. Mengidlula nje kuthiwa yawu njani ngidlula kanjalo banginabo banginiki nasikhathi. Yabo nkabi yami. Manje ufuna sikusize ngani njalo? Yazini? Yazi uthini plan? Yes. Ngiyabuya. Ayise qinisile njalo. Sure boy. Qinisile njalo sobona ngawe thina yabo. Sure. Wena-ke mfethu. Hayi. Indaba manje. Sekhanda. Ikhanda lami. Like if it's tomorrow mfethu iValentine. Manje ikhanda. Hayibo mfethu. Hayibo! Hawu, yabona lo mjidi lo mfethu. Hayibo wama wama. Imama mfethu Hlala phansi. Hlala phansi. Hayibo mfethu manje Asizile hlala phansi. Asizile. Ningobani-ke nini? Asizile ngezinto eziningi. Yes. Ngizocela amafoni. Amafoni? Ngisabe singawaphethe. Eh mina engishaya mina intwana engaka. Hayibo nimenzani? Hayibo ngaze ngijwayela kabi-ke mina. Hawu lapha ngeke Ungathula. mfethu. Banangu, habe ba baby ngeke phela ngihlale wena mina mfana. Waza manje kusami mina mfethu. Yezwa nekusa. Eh eh. Mfethu. Hey mfethu ima mfethu. Ima mfethu ima wo wo. Hayi bo, eh mani mani ngiyamxolisela, ngiyamxolisela. Cela ungamlimazi, ungamlimazi. Lani msishaphi la. Sami. Wena kubiza kubiza kuvela intombazane into yenzayo. Sehamba kini. Hamba kini. Buka manje. Uhulumeni bafidodo Hamba kini. Eh mina mashana nifunani la. Thekeni yami. Thekeni yami le mashana. Mina ngisayifuna into yakho nalo mngane wakho yezwa. Yazi sahlangana eThekwini. I told her ngabe ngiyakhuluma manje inkinga yami ukuthi kuningi engifisa ukusho kuwe sisi. Yazi sahlangana eThekwini naye. I told her ngabe ngiyakhuluma manje inkinga yami ukuthi kuningi engifisa ukusho kuwe sisi.